Babukeli beMakhuwa TV, njengoba wazi ukuthi yonke indawo la sifika khona sifike noma kanjani-ke sithola umuntu odlala indima ethize emphakathini, kodwa njengamanje sikhona la sinoScruva, Scruva Makhuluva, sikubingele siphinde sikwamukele kwiMakhiwa TV, mfethu. Yebo, baninjani kwiMakhoba TV? Ah, mfethu, si-grand, mfethu. Mhlambe namhlanje njengoba nje sikubona khona la eMelmoth, mfethu, kuthini ukuthi mfethu abantu bekujabulele kuzo zonke indawo la usuke uhambela khona, mfethu, umuzwa wakho? Ah, kujabulisa kakhulu, ya, kukhombisa ukuthi umculo wethu esiwenzayo like abantu bayo appreciate, because ukujabulisa, ukujabulelwa abantu basuke bekujabulela for imisebenzi yakho. So I believe ukuthi uma bekujabulela futhi usuke wenza kahle umsebenzi wakho. So sibonga kakhulu nje kubantu baseMelmont ukusinika uthando. Ngiphelezele usisi wami, Amaqwabe Twins, because iwona abebhukhiwe la kwi-event, but kwenzeka ukuthi sihamba ndawonye emotweni because siyiSwaziland manje. So yeah nje sijabula kakhulu kodwa ngothando abasiphe lona abantu bala eMelmont nabanike khona osisi wami, Amaqwabe Twins. Mfowethu, mhlawumbe ukukhuluma nje kancane, ngingafuni ukubamba ngesimo sesikhathi nanokuthi uyaphuthuma, mfowethu, nasi isigameko esenzeke kwi-Afrotainment, ungathini, mfethu? Eyo, kubuhlungu kakhulu, but into engayisho ukuthi ngicela ukuthi nje kubafethu uma kukhona othola umkhondo or waziyo ukuthi obana laba benze lobubo obunjena, sicela ukuthi nje bandla besebenzisane nathi, bandla besitholele lo mkhondo, and kunanomkomelo otholakalayo if khona umuntu onolwazi, angene lapha epagini lase Afrotainment, kuneyinamba lapha la azonika khona abantu information, and then lapho ke igama lakhe lizogodlwa, ngeke likhishwe, lizogodlwa mase itholela umkomelo ka 25,000. So siyanicela nibambisane nathi because lapha mningi umsebenzi okhona, especially wama artists ase-Afro ongakaphumi, and so lesi sinkwa sethu, sicela besisize nje ngempela, besibhekise le igila mkhuba lezi. No, mfowethu Duncan, sibonga kakhulu, mfowethu, amazwi akho kuphethe. Bonga mina kakhulu. Duncan, album Incwadi Yezona iyaphuma ngoJuly, kuzoba mnandi engathi uChristmas, yebo baba. Kufa magolofu. Danko.